No, this time angikhuluma ngokunikela, ngikhuluma ngama finances. Yeah, angikhuluma ngokunikela, no. Angisho ukuthi uma singanikeli, no. Mina ngisakhuluma ukuthi uma singayiqoqi into yokunikela, sonikela ngani vele? There are big challenges. Olehanyana, they have buses. Not bus, buses. Abazwana bakhona kungabe uthe Durban sinamabhasi awu2 abrandiwe. Ebandla masiphuma sine event, sifaka upetrol emoto emabhasini ethu, we drive to church. Siyothi Copress Candasco kuvuleka izulu. But there shall be a struggle, abanye fanele basale ngoba kanawo 150. Amemeza athi yazi 250 wokuya enkonzweni, emthandazweni, ngize ngibuya nginawo. Sithi akekho nono 250, sonke sithi awukho okhona, ukuhamba mina kuphela, sishiye nabanye ngabe siyabathwala. Kumnandi emva kwalokho masifika la singayithandazeli lonto, sikhonze nabantu abazothi yazi hey khona ngishayekile, anginakho ukudla. Sithe ingane kama uNkulunkulu amqini baba namhla onke, siyakuthandaza Nkosi ukuthi umqinise umntwana wakho njengoba isikhathi sokungabi nakudla kanje, isikhathi esinzima. Athi hey, bengadinga ukuqiniswa kodwa isisa siqiniswa, siyafidwa. Inkathi sihamba i-revival, i-sequence, okay, izinto ebeyithwele i-revival, angifani izinto ebeyithwele i-revival, inkathi qhuma i-breakthrough spiritual, kwenzeka into enkulu kabi, imiphefumulo eminingi yasindiswa. Come on, church, amen. Ngizonibuyela nawo le lokhuzana niyibone kuma scriptures, imiphefumulo eminingi yasindiswa. Washumayela kanye uPeter, kwasindiswa 3000, mega church, one sermon, mega church, one sermon, mega church. Second thing, kwaba ne-outbreak yama-miracles, signs and wonders. Nkosi yenza imihlola, imangaliso zazi-common. Then number 3, into eyenzeka, kwenzeka ukuthi kube ne-financial breakthrough. Lithi iBhayibheli ibandla laba nemali ngoba kwangena abantu bathenga ama-land, bathenga ama-plaza. That time uma uyingcwele akafiki ne-revival ezoshiya kwenye aspect sikudidwazi, that's not revival. If economy yebandla iphansi, ama-account asebandleni muthi uyo-check sinamalini in balance, bethi sino 00 treasurer and we are happy. Kwaba ne-financial breakthrough. Leya financial breakthrough yiyo le eyenza ukuthi ibandla liphenduke ku-service provider. Lithi iBhayibheli ku-chapter number 6 Acts, lithi abesifazana abafelokazi babendliwa yibandla, hayi ugovernment, hayi ufuna ama-food parcels hulumeni, hayi umasipala, church. Lithi kwangondliwa abantu abawu-3. Lithi iBhayibheli kwaze kwasuka umsindo kuchapter 6, abafelokazi laba abakhuluma isiGreek, sengazi ukuthi ukhona ukwehlukana manje sekulento yobuhlanga in terms of ama service. Babuye bazocomplain, bathi esithini thina abesifazana abakhuluma isiGreek sine challenge ukuthi abayitholi iservice kahle manje, bayacwasa ngokuthi ababona amaJuda kahle, bangabezizwe, so kanti singabazane sonke. Base baphakama abapostoli bathi khethani i-team ezo abantu abazoyi-administrator lento. Bathi oPeter, asikwazi thina ukuyohlala emathende ematafuleni simonithe indaba zokudla, khethani amadoda ahlakaniphile agcwele umoya engcwele la azokwenza lo msebenzi. Kwakubhizi ngesikhathi sabapostoli, kukhona abantu aba-administrate ukuthi abantu bondliwa kanjani, kukhona abantu abaphumayo beshumayela bethi uJesu uyinkosi, kusukume ishosha, babuye bangene ngalathi umfelokazi awunandoda, okay, ungena kulesi scheme, arejistwe, angene ngaphansi, bamdile naye, but don't worry, ungaphinde uhlupheke ngegrosa yonyaka, sizokunikeza igrosa every year. Uyintandane, awunamzali, don't worry, la ibandleni kune package esiyiprepare onke abantu abangakwazi ukuyisupport. There's no education lokhozana. And NSFAS uma kwakudecline usuhlele ekhaya, uzokwenza izifundo ze-engineering. Uma uqeda ukwenza izifundo ze-engineering uzoba isibusiso ebandleni. Kodwa uma wadecline uNSFAS bhedile. Because you'll come back, bazalwane, uNSFAS awukunikanga imali, it look like ngeke ngifunde kulonyaka. Sithi baba othi ongcwele NSFAS mnike, angamniki. But there's no solution after that. Sihlale ne-youth yethu ingakwazi ukuqedela ukufunda. There's no, asikho isikhwama esibhekelela abazalwane abafundayo in case. Asinama bursaries, church bursaries. Where will hlenga hlenga and see ukuthi obani abastrugglisha, abanama-challenge a-real, kube ukuthi siyahlunga, sicinga ngempela, emva sithatha kwi-bursary yebandla, sihambe siyofundisa abazalwane, babuye abazalwane babe zoba isibusise ebandleni, i-kingdom iphakame. Then you'll think it's enough ukuthi siyathandaza, izinto ziyenzeka, singayikhaveli lama aspect. Angivale ngalento ukuthi ngiyakhulekela namhlanje, sengathi ungaphumelela engxenyeni zonke. Ana amen. Ngithi uNkulunkulu makakulekelela uphumelele engxenyeni zonke. Ake ngikhombe ikhamera, ngikhulekela ibandla likaKristu at large all over the world, ukuthi ibandla liphumelele kuzo zonke ingxenye. Haleluya! Makubonakala ukuthi khona umbuso in this area. Abantu, ugovernment fanele eze ebandleni, ezo church, ningasiza ngani? Sine project esiyenzayo. Hayi man, hayi man, hayi, ngeke sibalikhulu sidlule uGift of the Givers. Do you know Gift of the Givers? Niyayazi i-foundation yoba? Ngiyabonga. I-foundation yoba iSouth Africa yonke neAfrica icontrol Gift of the Givers. Labantu be-Gift of the Givers, mabafika government, banikwa isihlalo, ama-stakeholder mabengena nje to right no sibona kunemihlangano ebanjwa, badingeke ama-stakeholders to bafowethu, how are we going to help us? Kube ney'khukhula, so abantu abaningi baphelelwe manje. Umasipala kanayo imali to cover. Ithi Gift of the Givers, agcina isibale how many of them bafike nama-container, nama-truck amakhulu, baprovide ukudla, baprovide into yokulala, baprovide ingubo. Ukube baneministry efana neyethu Gift of the Givers, ngabe umhlaba usewudlile usungaka. Thina sine-system yokudla abantu. Ukube labantu babuyela kuleya ndawo sebeyomisa imvuselelo, bahambe bonke laba bantu, bathi, "Hawu, lo baba la, hawu, yilaba bantu laba bafika basinikeza, yabo, laba basinika ukudla mhla siphuphekelwe yindlu." Yindaba singayilalela ivoice yabo. Manje uma i-economy yebandla i-down, sincishelwa ivoice. Sithi sikhuluma into eyibalulekile, kuthiwa, "Ya, i-right into oyisho, kodwa ke thank you, cela ukuzwa lo abhede aprovide." Sikhuluma into e-right, singaprovide, ngoba manje ilalela izwi li-right, isandla sikho. Manje kuney'ndawo ey'dinga isandla, hhayi ukukhuluma kuphela. We are limited la. Asukume sithandaze. Ayi, ngiyaniprovoka, ngifuna namhlanje wofaka i-resignation, hamba uyoresign ekuhluphekeni. Anikho esontweni, iyaleza nikho. Lalela, ngifuna hamba uyofake uresign ekuhluphekeni from today. Lalela, muka ukuhlupheka, ucabanga ukuthi yenye izindlela ezi-right zokukhonza uNkulunkulu. Hamba from today, qala from now, uthi, "Lalela, hlupheka nokungabi nakho." Uma ukuthi ugule, ucabanga ukuthi yenye izinto uNkulunkulu akuprovide ngazo, hamba uyotshela ugula ukuthi, "Gula, sengizwile, you do not come from my father, you does not come from my father, so nayo into engizokuyenzela yona, get out of my life." Hence Jesus, uma esethuma abafundi, akabanikanga nje imessage yodwa, wabanika ne-authority phezu kwezifo naphezu kwamadimoni. Yini abanikeza authority? Bafowethu, lento laba abantu eniyakubona, ningabanikezi amandla, ningabaniki uJesu nevangeli, nibashiya benezimo ezibahlulayo. I-health life yabo uma ningayi-attendile, aningaqali ukuba attend them holistically. uPaulus mayibizwa uyakhuluma, uthe kwabezizwe, "This is what I'm doing." Ubizwa ke i-pillars of the church, uJames, John and who's this, no Cephas, no Petro. Lithi iBhayibheli bahlala phansi, bamlalela, washo wathi, "This is what I'm doing uNkulunkulu, this is what I preach, this is what," ekhombana ngama scriptures, what now, ama evidence yokuthi uNkulunkulu uyasebenza, uyalifakazela izwi. There are miracles, there are signs, there are wonders. Bathi laba, "Ah, inkosi iyakusebenzisa uPaul." Bamlulela isandla saka right, bathi, "Futhi hamba uyoshumayela kwabezizwe, thina sizosala kwabokusoka." Asebethi, "Sicela usenzela nje, usikhumbule labampofu." Uthi uPaulos basho njalo, kanti iyona nto vele engiyenzayo. What? Preach the gospel, please provide for the needy. Are we able? It is not a commandoska power gospel, mafanele ibe package. Lethu ukuthi ibandla linakile lento ye-financial crisis, it's crisis. I don't say do what, but I say do something. I don't say do what, but I say do something. You need to fight. Fanele uthi uma ume altare uthi leli elami lokuphumelela financially. Uthi inkosi, I cannot be a kingdom citizens ngingakwazi ukuprovide idingo. Yabona manje lento ka hand to mouth, thina siphilela ukuseva iy'ngane zethu. Hey, at least abantwana bami bayadla kanjani ngamakhelwane? This is what i-living esinayo, siphiliswa yile nto ukuthi kudla iy'ngane zami nokuzana nakhona makuhle leya nto singamfelokazi kusele mina ukube ngidle nengane yami ngife. The neighbor there, indlu yawa iwa nogogo, there is no strength. Singena khona lapha boyithola ngamandla wonke, sizoletha uhouse to us prayer, sithi siyabheka phezulu, indlu ivulekile, sicela ibuze nilala khona la, kuthiwa yaho because Jehova siyabonga ukuthi uyabaqinisa kuthi noma kunzima ubenza babe stronger, kuthi noma kunzima athi uNkulunkulu bekuyi opportunity. Hayi, bekuyi opportunity, bese fanele sinyamalale, sithi sibuye simobilize, sithi awukahleni bafowethu, asakheni 3 room for gogo, awungeke ahlale ney'ngane nabazukulu khona, bashintsha khona la, bagqoka khona, nabazukulu bayakhula manje khona, nababafana namantombazane khona kule ndlu, itafula yilo leli, ikhishi yilo leli. Fanele masibuya sesibuya neproject, sithi mama, bongafisa ukuthi mhlawumbe mangathiwa nje uqhoma umuntu ongakwenzela indlu, uyibeka phi? Athi ugogo, awu noma yikubantwana bami, igceke lelonke akazana ndaba manje neplan yegceke. Sibuye sifika amadoda ebandla, sifaka ama overall, sizodesigner, sikhombe, sidwebe, siqashe umuntu ozokwenza umsebenzi, kubuye imaterial, kugcwala ama blocks, sibuye senze ukuthi omakhelwane bayabuka, yilabo abantu ahlali bedlula ngeBhayibheli bekhonza lapha ya. Siphakamisa indlu in 2 weeks, u2 room wonke sushaye, sufenishe phakathi, sifake indlu kagogo amathayi, sifake uceiling board, bethi bayangena kukhona ama downlight endlini kaGreen, siwahlukanisa amakamera, siprovide ngokudla for that period of time. Sithi gogo, impesheni ngeke usalokhu uzama ukwenza njani, uyothengela abazukulu lokho ofuna ukubathengela khona. So sihlula masathi webanizwa indaba koqoqana ngisho nekhansela nenduna yendawo engamfuni uNkulunkulu iyohlala phansi. Uma ibandla line economy, ivoice ebandleni, imali ivoice, ngiyakutshela, kungangena uMotsepe la asho into engekho, sihleke, asho into engekho, uyabona into engekho yangempela, afika athi hayi ya hayi, ngiyabonga kakhulu ukuthi hayi noma phela ngewuMkulunkulu unjani nje uMkulunkulu, abantu ningamakholwa, so nisale nithandaza phela nini enikholiwe, sikhulekele thina, hayi ningabe sasinaka thina, ngeke sisakhona, akekho yothi hayi baba kufanele fana nawe umamukele, uthi konke yeah Nkosi yeah. Asihlekiswa amazwi, sihlekiswa imasela. Ngisho uhambisa ijudgment kuye uthi mayifika la uzofuna ukushintsha imessage, umoya ongcwele ethe shumayela ushaya isono, mase kufike yena anyuse iweight, you'll begin to say when days are dark someone is light, when light is light is black, when black is black. You try to compromise yourself, you are compromised by the presence of a person onemali, then avela kuswalowisha kugwinya kudla, uzofail ukuba wena. Church must pray. Ngicela sikhulumele, sikhulekele economic freedom. Nikhona bathandekayo? Church economic freedom. Sikhulekele i-health life yebandla. We don't say what. Asisho you don't have strong faith. Siyazi ukuthi ukugula kuyi-attack. I-attack, you don't invite it. Someone else or enemy yakho decide to attack you. But the church must not rest. Uma umzalwane engasanayo into yokwazi ukuyilwela, church must fight on behalf of that particular person. Sithi inkosi sokhuleka umfowethu azasinde. Asinga-accept. Please don't compromise your spiritual life. Ngoba zonke lezi zinto uma ingafika phezu kwempilo yakho, i-spiritual life sakho sesi-dead. I'm telling you. Uzoya esihogweni nempahla. Keep the lamp burning. Let's lift our hands. I want us to also pray. Nimzwile uNkulunkulu? Ngicela siwenze lo mthandazo. Thani Nkosi sizola, ngifuna senze lo mkhulu esithi Nkosi sizolanda impumelelo yethu holistically. There's no part of my life ezoba dark. Sizokhanyisa sonke amakamero. Uyabona mzala, angifuna suyuthalayiza lo mthandazo. Asifuni usehle kule ntaba, kukhona indawo emnyama. Ngoba I'm we are going to feed you spiritual. Usayokhaliswa yilento ozoyifica ekhaya. The very same God athi sikunikeza yena la, uzophinda uthi, "Hayi, akanalo iqiniso uNkulunkulu, buka nje, yazi yena." Uzohlala ulwa lezo zinto, fanele uyi-overcome. It's true that sometimes ukungabi nayo into oyidingayo nokuhlupheka builds your character, but not forever. Some of us here sikwazi ukuzwelana nabanye abantu because we know suffering. When God builds your character is another thing, but when enemy steals, fanele ukwazi ukubona sekusathana untshontsha manje, akuseyona khona uNkulunkulu ukhanda i-character yami, usathana untshontsha iy'nto zami le. Fanele ukwazi ukuhlukanisa lama lines. Asivule umlomo sithandaza. Baba ongcwele, siyathandaza, siyakhumbula ukuthi uNkulunkulu awusiyo umuntu. Give you glory, siyakuphakamisa njengoNkulunkulu ngomhlobo wanele. Sikhumbula ukuthi uphilisa ngisho nezifo zethu. Come on, pray, pray that prayer, pray the prayer, pray the prayer, pray the prayer. Sithandwa, fisa sengazuthi Come on, open your mouth and pray. One of the things that you need to do as you are praying, refuse to suffer. Kala ba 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 ba. Nqaba ukuhlupheka, nqaba ukumukela inhlupheko, nqaba ukuvulela izifo in your life. Nqaba ukuthi enemy attack even your spiritual life. Bring a balance. Come on, open your mouth and pray. Open your mouth and pray to God. Hey! We are praying for the financial restoration, spiritual restoration. Even our well-being counts. Isifo esemzimbeni wakho, challenge it tonight. Challenge it. Makhona isifo in your body, tell that disease, "You are in the wrong place. Come out of my body." Leli Bible, imizimba yenu ithempeli lokuhlala uMoya Ongcwele. Ela braka uzote brahazo. Yes, tell that sickness, "You are in the wrong body. Come out." Tell that pain, tell that disease, tell that poverty spirit, "You are in the wrong family, you are in the wrong life. Come out of my body. Come out of my life." Yes, command it, command it, command it. Elanando. Ramondos Kadahado. Mandalis Kodea. Come on, open your mouth and pray to Jesus. Xabana ne-poverty, xabana nezifo, yonke into engesiyo kaNkulunkulu ecabanga ukuthi imizimba yakho, umzimba wakhe indawo yakhe yokuhlala. Tell that thing to come out. Come on. Yonke into oyibona emzimbeni yakhe engaveli uNkulunkulu, tell it, "You are here illegal, come out of my life." Could be sickness, could be poverty, could be sin, noma isono, noma ukuhlupheka, noma isifo. Tell that thing to come out of your life. Lakatoskote brehondoskoda hazuta padada shanda bratoskoda brahandoskoda bahandeda. I feel the anointing of the Holy Spirit. I feel the anointing. This thing needs you to command it. Tell it to come out of your life. Tell that weakness. Tell that poverty. Asisurviviswa i-economy yase-South Africa. Sisurviviswa yizwi lombuso. Lithi iBhayibheli njengoba utho njalo nasemfuleni oqala ungalawalishi ubusika nehlobo. Lithi iBhayibheli iy'thelo zawo ziphuma summer and winter. That's what we are. That's who we are. That's who we are. Adependele kwi-economy of the world. Lekelelani ingcebo yenu ezulwini la ngenikhona. We are people of another kingdom. Singabantwana bobuye umbuso. Asibheki irandi, asibheki unyuka petrol, asibheki unyuka oyela. Amehlo ethu, fix your eyes to Christ Jesus, who is our author and the finisher of our faith. Ingcebo yabangalungile iyodliwa abalungileyo. Abantwana ba-Israyeli babephuma eGibhithe, lithi iBhayibheli babaphundla, because uNkulunkulu akafuni ibandla lihambe still lisasuffering. Enye ama-spiritual breakdown ethu adalwe yi-suffering. Sayi-accommodate, sayi-embrace, sacabanga it's part of life to suffer, it's part of life to lack, it's part of life to be part of poverty, but we disconnect ourselves. We shall change our families. Omalume nomkhulu abangasilaleli masikhuluma, we shall provide. Sizoshintsha imindeni, they shall listen to us. Abasixosha ngenxa yevangeli, basidikila ngenxa yevangeli, they shall welcome us sesibuya ney'mpendulo zezimo zasemakhaya. Hey! Hey! We want to build auditoriums, indawo ezi beautiful places, sidumisa uNkulunkulu ophilayo. Sifuna sithenga amabhilidi emadolobheni amakhulu. Siyawudla umhlaba owethu, sifuna ukungena sithenga amabhilidi. We shall plant city churches without fail. Leli zwi liphumile ngoba inkosi khona abantu abakhululayo. Leli zwi liphumile ngoba inkosi khona ebahambelayo. Leli zwi liphumile ngoba inkosi ifuna ukushintsha your status, hayi for ukuchoma, hayi for show off. We want economy to serve the kingdom. Capitalize. Phambi kwenkosi akufanele sikushiye okunye, kanti siyalazi iqiniso, siyadinga lezi zinto. Asingenzi sangathi lezi zinto asiyifuni, asingenzi sangathi lezi zinto asiyiboni. Face reality. Replace frustration with faith. Replace frustration with prayer. Lento ekhazayo, ekhathazayo, pray about it. Hallelujah. In all aspects, in all spheres. Jesus. Let me say this. Let me just say this. This is what the Spirit of the Lord is telling me now. Before I hand over the microphone, the Lord is saying, imistake eyenziwe, I know ukuthi ibandla, more especially ibandla lele elimesabayo uNkulunkulu, ilinyaziwe isystem. And uMoya oNgcwele uyangikhonta ngixoxela yona manje. Uma uSathana ezofuna ukumosha, ufika adunga amanzi qala, kuhambe abantu phambili, bafike bawadunga amanzi, bese kuvaleke i-appetite yamanzi, sivele sidecide ungabe sawaphinde siwaphuza amanzi, kanti umzimba uyawadinga. Inkinga, sabona umuntu owadunga amanzi before our eyes. Manje njalo uma sifuna ukuya emanzini, vele kubuye lento ethi, "Ish, amanzi angcolile," kanti kwakungcole la wayidungwe lona. It is one of the strong strategies sense enemy ukuthi ithumele abaprofeti bamanga, bafike ba replace ivangeli, bese beshumayela a material prosperity, kodwa at the expense of the clean gospel. Asho ukuthi kwasa ngathi akunankinga noma ungaphila kanjani, provided you have. Kwasho thina siyamesaba uNkulunkulu nkathi silwa nabo kulowo message ewrong, sayicorrecta ngokuthi asikwayona i-financial breakthrough esayifuni. Salahla into esiyidingayo ngenxa yomuntu ophathe kabi into. Nkathi sithi sidefend ubungcwele, salimala kuma resources, ngoba imost yabazana abala bakwi defense yento right, but i challenge bagcine bathi, "Angisafuni Nkosi, angisafuni lutho, ngilunge ngihamba ngenyawo." Kanti silwa nabantu abathi usuke ungakholwa uma ungakaba nayo imoto enkulu, futhi uma usunemoto enkulu sekuphelele, you need nothing. Kathi sithi siyabaphikisa, no, we are lying. Sabaphikisa ngo-action. Actually silimele spiritually or psychologically, we need help. Manje abazali basaba ngisho ukuphatha izinto uNkulunkulu athi mi into zokuseva, hayi, ngizofana nobani waphatha lo muntu wayikhonza kahle ngelutho, wathola imali wawa. So nawe uyibona uma ungaphatha imali, waphatha umnotho, uyibona ungasakholwa. Kodwa buka ke, inamba eningi yabantu abaphumile enkosini namhlanje babuya bakhishwa yikho kuhlupheka, futhi basafarishe baze babona uNkulunkulu athi akabasenzele iqiniso alikho, baze bamduba abantu, baduba ama ministries and stuff, banye bamkhonza bane anger noNkulunkulu. Shuthi solution i-one: maintain your holiness. Yeah, Nkosi ma ikunikeza i-breakthrough ne-financial breakthrough, bamba le financial breakthrough kube ithuluzi lokuseva i-kingdom, finish. Awunalo icala lokuba nakho, icala lokuthi ube isicebi esifana lesi sikaLazaro, ungabusaba nandaba namuntu ngoba no right. One day Lord gave me, and I'm going to preach this message once again, ngizoyi-emphasize, fake ngizoyi-amplify. Wathi uNkulunkulu, how to fear God in the land of Canaan. Umesaba kanjani uNkulunkulu usufika ezweni lesethembiso? Ngoba sibonile abantu bebekezela eGibhithe baphuma, sababona abantu bebedlekele ehlane baphuma, sekufanele sibatrainele iCanaan. Ngoba there are three journeys in your life. Uma ungekho eGibhithe, usehlane. Uma ungekho ehlane, useCanaan. La endlini sonke kwezinjani. It's either useCanaan, uma ungekho eCanaan, usesehlane, upreparele iCanaan, kuphela amanzi, kuphela ukudla, kuphela yonke into. Uvinjwa ulwandle, yabo. Kodwa uphumile eGibhithe. Yabo? Abangakholwa baseGibhithe, wena uphumile, usehlane. Uma ungekho ehlane, useCanaan. Kuyo yonke lethu kunezimpi zakhona. NaseCanaan khona amaJebusi. In the land of promise, you need to keep isikhali sakho, awusibeki phansi isikhali, asengifike la ngiyakhona kuphi khona. Kunezimpi zempumelelo, khona izimpi zokuhlupheka. Mawuwini kuhlupheka, khona ezempumelelo. So isandla sakho fanele siyiphathe inkemba. Ngisho uNkulunkulu angakuphakamisa akwenzela izinto ngazi ukuthi angazini, please don't ungayeki ukulwa, be watch. Father, we thank you, we praise you. Thank you for this wonderful message. You have transformed our mind. From this time going forward, asizukuyivuma into ongasinikanga zona. Sathane, simzonde ngalendlela, sasalahla into zakho. Sibonile even Moses ecunulwa izenzo zethole, walahla umthetho. Siyanqaba nathi ukwenza into efanayo, ukuthi izinto osiprovidile wathi ezethu, masibona isitha, uNkulunkulu wami, sidlala kabi ngazo, sesibulale, sithi asayidingi. So Baba, siyathandaza, uthe before icilongo likhale, ingcebo yabangalungile iyowela esandleni zabalungileyo. So Baba, siyathandaza, prepare the mind of the church ukube, Nkosi, libe ready ukuphatha lengcebe eningi ningi wani yomusa wakho. Sikuzwile namhlanje ukuthi uthandazela ukuthi siphumelele konke ama aspect, ungabikho area yethu edark, so that, uNkulunkulu wethu, igama lakho lizodonyisa. Sikunikeza ibongo lonke ngegama lika Kristu Jesu umsindisi wethu, amen. Ngicela simshayele uJesu izandla kakhulu. Listen, church, noma singahlala phansi. Thank you. Uyazi mntu wangihlushwa into ethi American church and amabandla ase-Europe ayimaintainini ibalance. Lento impi yase-Africa banayo yabo, but it's an African impi yase-Africa, because um-Africa fanele abe iskepsel, but the devil is a liar. By the way, by the grace of God, uJesu wafika nase-Afrika. Shuthi i-Afrika nayo yazi inyawo kaJesu zanyathele e-Afrika, wafika eGibhithe.